Managing Director, CEO, YesiWP Security Services, Ubaba Sibili. Ngoba ngathi la sisendomisweni noma indomiso ke iba nenkolo phakathi indomiso lesikuyona namhlanje niyaphila abazalwane. Ikhampani engirepresentayo uCWP Security no Coast Tracker. Ikhampani yabaqaphi ezimele esebenzela kule ndawo yaseMgungundlovu namaphethela ukufike asinje uyothuthula ngiyadala so si provider i-service wokufakela ama-alarms nabantu imbali businesses corporate siyenza i-VIP siyagada mase khona nje okugcwanikelayo noma ukuthi uyasaba usitshele siyatracker ngane ukuthi ukhona usidlula ukhona uJoshua wacela uNkulunkulu kumilanga ukuthi ashaye iphuphu walisa uNkulunkulu ilanga waqedile uJoshua waqeda uDavid wacela uNkulunkulu ukuthi ashaye uGoliath. Siyacela simshele izandla